ezona kuleli hora zimi kanje. Kuphoqeleke ukuba kungenelela abantu abakade bezihambela ngesikhathi bephusha i-ambulensi bebhajwe endleleni ebephuthumisa isiguli esibhedlela. Kube ukuthi le ambulensi vele yamanzi emuzizwe engu-30 wonke. Kwabe sekuphoqa ukuthi abantu bephuthume bengenelela ukuzosiza ukuphusha imoto kwazise phela ibithwele isiguli ebesisesimeni esibucayi. Wembukela inhlanhla leyo ambulensi igcine idumile yakhahlazela yaqhubeka nohambo. Kube sekucelwa uhulumeni obhekelene nezokuthutha zempilo ukubenza isiqiniseko sokuthi lesehlakalo esifana nalesi asiphinde senzeke. Kube ukuthi lesigameko senzeke esifundazweni saKwaZulu-Natali. Umbukeli bekuyizona-ke lezo bengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvulwa khona ku-comment section. Ngizokubamba kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje. Usale kahle.